Simbingelele sinamukele ku-episode yethu yesi-15 lapho esihlaziya khona imithetho. Bafethu, igama lami Umnotho Isibongo Ngcobo. Sibonge ukuthi sikwazile ukuthi sihambe size sifike kwesi-15 bafethu episode. Kona kusho ukuthi indlela iyahambeka noma engelula kodwa iyahambeka. Asingenokwa namhlanje umsebenzi. Namhlanje sizohlaziya imithetho yokuzakha. Ngoba kubalekile ukuzakha njengomuntu. Asingenokwa namhlanje umsebenzi. Number 1 wethu bafethu uthi iyeke lento yokugxeka abanye abantu ngamaphutha owenze wena. Ivamisileke lento ukuthi iningi lethu siyenze ngenxa yokuthi isikhathi esiningi mangabe into uyenze uneningi yase yangabe impumelelo noma yaba into ekuphazamisayo empilweni yakho. Bese kuba lula ukuyigxeka kulomuntu owathi mhlawumbe siye kuleyo ndawo la kwafika konakala khona noma wathi asenze into ethile le yafike yona isimo sakho, yabo. So ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi bafethu ake sifunde ukuba responsible for izinto esizenzayo nezinto ezenzeka kithi, ngoba kuwo konke mangabe ukubheka umsuka wakho uyayuthola ukuthi khona nawe indimo oyidlalile ekwenzeni ukuthi lento eyenzakala kuyiphutha ikuphathe kabi, yabo. So ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi ake siyeke lento yokuthi sigxeka abanye abantu ngamaphutha esiwenze thina. Ngisho isinqumo ungasithatha uneningi, impumela uzobhekana nayo uwedwa. So kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uxwaye izinto ozifaka kuzo ngoba sonke isenzo sinomphumela bafethu, singakulibali lokho. Okay, siqhubeke. Number 2 wethu number 2 ke wasizinkulumo bafethu ku-TikTok na ku-Instagram, yabo, ukuthi why ukhuluma kanje nani kodwa phela ngathini akwazi ukubuzwa izinto ezimbili ngesikhathi esisodwa. Kahle number 2 uthini? Uthi ngisho ngamthanda kangakanani uma engakuhloniphi ayikho lento eniyenzayo. Asingakufihli ukuthi ubudlelwano obuhle, ubudlelwano obunehlonipho ekubanjisene kulo futhi ngeqiniso. Ukwazi ukuthi umukele umuntu noma enawo amaphutha, kodwa kubalula kakhulu ukuxolela umuntu onamaphutha obona ukuthi akusiyo amabomu, yabo leyo nto leyo. So ngiyakhuthaza kakhulu ukuthi uma ngabe ubudlelwano benu bungenanhlonipho, yazi mfethu ukuthi ayina direction lento eniyenzayo, ngaphandle makuwukuthi uguquko into eniyenza ukuthi kube ingxenye empilo yenu, yabo leyo. Ngalokho ke khona la nizohamba nibheke khona. Kodwa nje mfethu mezenzela umtshela ukuthi awuzwani nalokho kodwa yena kufika abangani bakhe kube ibona abalutha umqondo wakhe, khohlo yena mabro, mshiye phansi. Number 3 uthini? Number 3 nawo uvazela number 2 bafethu uthini? Uthi ungathuswa ukuthi ngeke usamthola ofana naye, mhlambe vele awusamdingi, yabo leyo. Bafethu abantu baningi emhlabeni, abo lento ukuthi mfethu uhlale ndawonye endaweni eyodwa isikhathi eside iyayikwenza ufiphale umqondo enibone ngazi ukuthi impilo iqala la owazikhona iphela la owazikhona futhi. Kanti ke amathuba maningi la ngaphandle, kanti nabanye abantu abangakwazi ukukuthanda nokukuhlonipha ngendlela ofisa ngayo bakhona la ngaphandle. Kodwa kumqoka ukuthi lowo muntu okanye bengikufisela wona ukuthi lowo muntu uhlangane naye, nawe kukhona okuthile okusebenzelayo empilweni yakho. Wazi futhi ukuthi ekhona engekho eduze kwakho untswempu naye futhi untswempu, kodwa ngenhlonipho nokubambisana ngeqiniso kube iyona into edala ukuthi ubudlelwano benu bube impumelelo. So mfethu ungalibele buyela kakhulu mfethu umuntu owakuphatha kabuhlungu ngenxa yokuthi libele usaba usamthola ofana naye, mhlawumbe vele usamdingi, yezo leyo. So sinike ithuba lokukhula nokwazi abantu abasha ngendlela entsha, ngoba nayo leyo nto ikhona into ethize kufundisa yona ngoba abantu abafani, yabo. So ukugidagida kwinto eyodwa kwesinye isikhathi iyakubambezela ukuthi ufike la ufisa ukufika khona okanye ufumane lamathuba angcono nawe akufanele. So siqhubeke bafethu. Sithi ke number 4 uthini? Uthi yebo akekho ngcono kunomunye kepha kushiyana izenzo. Asingakufihli ke lo iqiniso nje elisobala. Ilona iloyo empilweni yakho uyalifisa ushintsho, ngoba kunesimo esithile esimebhekana naso abone ukuthi uyazi usibani la uyisibonelo kimi ngoba lesimo ngabe ukwazile ukusiguqula. So akekho ongafisa uba namandla okuzenzela izinto,
ngaloko ngikhuthaza ukuthi bafethu kuwo konke ukwenze iba umuntu owaziyo ukuthi isimo sihlala ishintsha, kodwa leyo kushintshwa izenzo zakho okhetha ukuzenza usuku nosuku, ngoba izinqumo ozithatha namhlanje izona ezakho ikusasa. Yabo, uma wasubuswe yiloko nje ukuthi number 1 sonke isenzo sinemphumela, number 2 isinqumo sithatha namhlanje yiso esakho ikusasa. Ngiyacabanga ukuthi impilo noma ingelula kodwa uyokwazi ukuyiphila ngaphandle kokuba novalo ngezinto ongakwazi ukuzilawula. Yabo, yeah. So ngikhuthaza lokho kakhulu-ke bafethu kwimithetho yethu yokuzakha namhlanje sihlaziyayo. Lapho sithi khona number 1, iyeke lento yokugxeka abanye abantu ngamaphutha owenze wena. Yeah, iyeke lento okwenza into neningi bese ugxeka lo wathakiwe lapho noma kwaza kwenziwe leyo nto. Uvumile elakho iphutha ukuvuma nokuba khona kuleyo ndawo kwenzeka leso simo. So nawe responsible for yonke into eyenzeka kuwe nasempilweni yakho. Kodwa ke uma umuntu oneqiniso kuwe nongenawo amahloni okufunda emaphutheni akhe, uzoyibona lento engisho. Number 2 wethu bese uthini, uthi ngisho ngamthanda kangakanani mangena inhlonipho ayikho into eniyenzayo, ayikho into ebalekile njengobudlelwano nokuthula nokubambisana. Yezo leyo nto. So ngiyakhuthaza kakhulu bafethu ukuthi ake siyekeni ukuyincikiselela impilo ngenxa yabantu esisaba ukuthi bazoshiya bafethu. Awo ngeke ngamane ahambe. Wena la emhlabeni wafika uwedwa, ngisho ukuthi phile njengohlanya, kodwa ngithi kuwe kwazi ukuzikhetha nokuzicabangela, ubone futhi mangabe uxhaphazeka. Hayi ngegama lothando, nawe uyakwazi ukuzithanda. Bakhona futhi osangahlangana nabo bakukhombise lona uthando. Ingakho ngithi number 3 uthi lento yokuthi ngeke usamthola ufana naye ayingakuthusi, ngoba vele mhlawumbe awusamdingi ufana naye, ngoba kusuka umunye umuntu empilweni yakho kuyalenza ushintsho. Ngabanye abantu ubudlelwane bakho nabo befike nenhlanhla ezithile, abanye bayivala inhlanhla ezithile. So yiba umuntu ongalisaba uguquko obambisana nalo futhi mangabe likufica empilweni yakho liphoqa ukuthi ube ngaphansi kwaleso simo. Bese number 4 uthini, yeba yakho umuntu ongcono kunomunye kodwa kusobala ukuthi ushiyana izenzo. Yabo, so nawe ngiba nento ekukhuthazayo ebuyisa ithemba kuwe ukuthi usebenze ngokuzikhandla uzokwazi ukubona umehluko empilweni yakho nasempilweni zabantu osondelane nabo, ngoba impumelelo ayijabulisi umnikazi kuphela, kepha nabantu abanobudlelwane nawo baye bathokoze kakhulu ngoba kuba khona uguquko oluba khona nakubona empilweni. Yabo la, so ngikhuthaza lokho bafethu ukuthi bambisana nawe noshintsho olenzeka empilweni yakho. Sibonga kakhulu bafethu wonke abasubscribe-ayo, yabona nyuka ama-likes ngiyabona nawo akhona inside kancane bafethu. Sizohamba umzima bendlela abusho ukuthi ayihambeki. Thank you.